Sanibonani la ekhaya. Uyazi benginesifiso la, ngifisa ngathi uMthandeni angavula nje i-academy nje yokufundisa abaculi umculo. Hhayi ukuthi abafundise ukucula. I-most yabaculi bayakwazi ukucula, they are very good. Banama-voice amahle okucula. Bayisikhona futhi ingoma phambi kwayo bayakwazi ukuyicula kahle. But ukucula, music is not about singing kuphela. It's not about ukucula kuphela. Kuningi uMthandeni okumele akushare nabaculi. So bengicabanga la ukuthi mhlawumbe igcokama elisha nje lingayivulela i-academy nje yokufundisa abaculi ukucula. Yabona, because abaculi abaningi bayacula kodwa manje umculo abawu-understand. Yabona, umculo uhamba nesikhathi. So you can't expect ukuthi uzodlala into eyidlala uMgqumeni ngo-2008, into eyicula womuhle kuzwa noMtshengiseni kwinyoni yami le, ucabanga ukuthi wena uzosiculela yona manje bese uthi wena umculi. Uyabona, uzohamba uzonda abantu la ukuthi abakunaki nje, uyacindezela kanti uyicindezela wena ngokucula music o-irrelevant ongahambisani nesikhathi. Yabona, uma unganakisisa kahle kubaculi abaphuma kuMgqumeni, abaculi abaphuma kuMgqumeni, uJaiva Zimnike is a good artist. USodubula ube yi-artist eligude kakhulu, ngicabanga ukuthi yena u-achieve kakhulu kunabo bonke abantu abaphuma kuMgqumeni. Ngiyabona, but baphi manje? Baphi bonke labo baculi? Where are they today? OJaiva Zimnike bakhona, but they've never received their level ye-recognition, ukurecognizwa njengabaculi abalapha kwi-level. OJaiva Zimnike abaculi obuye bakhohlwe nje ukuthi bakhona baya-exista. But uma uthi uyalalela, uJaiva Zimnike is a very brilliant artist, very good. But i-problem, ama-artist amaningi are failing to change with time. Ama-artist amaningi ahlulwa ukushintsha nesikhathi. Abo bonke okhuzani laba kancane kancane bayaphela. Uma ukuthi aniboni ngiyanitshela mina, in 5 years from now izobe ingaseke into okuthiwa ukhuzani, izophela, finished. Ma ucabanga ukuthi nje ungasiculela into, yazi ngeke ngibuke uthola ukuthi nje mhlambe ngizodrive i-long distance ngisukela ngiyele ngakithi eHluhluku, uthola ukuthi ngizoke ngifake nje i-album kaMuhle imali, noma ngifake uMuhle Khuzwayo ngiphelezele. Mhlambe ngihamba nabantu nje yabo bey'ntwana mhlambe zakithi nombani, uthola ukuthi ngiyambona nje lo muntu lona ngimcindezele nje la emotweni, ufisa nokwehla. Yabona, omunye azacela ukuconnect mfethu ngicela ngiconnectise ngithi yawume la, ngoba ushuthi ngamamazwi uyabona ukuthi lento engimdlalela yona la uyayibuza lo muntu ngempela yini lento ayidlalayo ngempela. Uthola lapho mina ngiyamuzwa uMuhle Khuzwayo uyasho uthi ngiphelezele lapho ngize ngimlekelele nami ngisho. Abona ukuthi yazi lo muntu lento yini ngempela. Nami ngisekhaya ngithothi ngihleli nobaba, ubaba vele ayifakele umxosheni namashelela wakhe. Uthothi uyasho umxosheni yabo, uyabona ukuthi ubaba uyawufila uyawuzwa. Seyasihlala kahle ekhole madoda aliseyakho dlame, bonke abantu sebeyabona ukuthi kwakungamabhono la ayeqatha udlame eGoli. Uthola ukuthi uyabona ubaba uyayizwa lento, but akangeke expect ukuthi ubaba nami ngiyizwe lena ngoba iy'khathi ziyashintsha. So abaculi abafana noKhuzani kanje ngokuhamba kwesikhathi bazophela. Ngiyanitshela ukuthi nje manje kusenale group yabantu abaningi abasamlandela, more especially igama lela salikhandile elithi Khuzani, abantu abaningi sebebambelele kulona, but umusic wakhe uyasala ngemuva isikhathi siyahamba. So you can't expect ukuthi isikhathi sizohamba siye phambili usalele ngemuva wena bese u-expect ukuthi ibuke ngathi lento impilo kade siyiphila 10 years back ukuthi safana nempilo esiyiphila manje ihluke kakhulu. Sasiyidlalela emakhaya thina singayiboni nje indaba kagesi, singazi noyazi indaba kagesi nendaba yamafoni futhi sasingenandaba nje nakho, yabo. But ungeke manje sakwazi ukuphila i-hour elilodwa ugesi uhambile, impilo ngathi yama, ngathi umhlaba umile, ngathi nje akuqhubeki lutho. So ngiyanitshela mina abaculi abaningi bazophela, finished. Ningababuka ngicabanga ukuthi yindaba abaculi abadala behlula oMafikizolo. Kuvele kufika umculo ongaziwa nje ofikayo oqala nokukhipha vele ashaya ihit ivele ingomeni lezi eyilapha phezulu noMthandeni phezulu. Ucabanga ukuthi kwenziwa yini lokho wena? Lezo ntwana ningayicindezela nje nithi njani njani ngoba zinganalo igama, but lezo ntwana zo-understanda kangcono music ukudlulela abaculi abadala, because abaculi abadala they are failing to change with time. Ma ufuna ukuphisa lento engishoyo, hamba uyothatha i-album kaMgqumeni yamagcokama yokugcina bese uyiqhathanisa namagcokama amanye angemuva.
umgqumeni wakhipha amagqokama okugcina athi wathula nje. Thatha lawo magqokama lawo uhambe waqhathanisa namagqokama kamgqumeni athi sebedlile. Manje uhambe uyodlala emgqumeni sebedlile amagcokama bese uhambe uyodlala amagcokama okugcina lawo wathi wathula nje. Uhambe uyodlala amafongkhong abakwethu amafongkhong ubuze odlala lawa awokugcina abakwethu laba abagcina agcina ngabo emgqumeni. Ihlo sabo sasithi umfulo ongashi. Yes, uzowubona umehluko ukuthi kwayena umgqumeni ngesikhathi asiphila wayengamile entweni eyodwa, was changing over time because wayebona ukuthi isikhathi siyahamba, ukwazi manje ukuthi usengadlala ingoma sabedlile balusuthu uthando lwami bahlala sabedlile balusuthu ukocula ukuthi uze kusho amazwi. Akekho umuntu ozokulalela, akekho umuntu ozokustreama, akekho umuntu ozokulandela because you are irrelevant. Ucula into endala. Thina phela obvious manje sisayidlala leyo ngoma ngoba thina understand siphilile ngalesa sikhathi sikamgqumeni, siyayazi kahle, angithi uyabona, so si understand kangcono. So abaculi abaningi bayophela, ngintshela mina labe sibakhonzina labe sibathanda nalabe sibalandelayo bayophela. UMthandeni lo niyoze nimemukele njenge artist elibig futhi very rare savele kwabaleka isingisi ke relevant osabuya sabuya relevant ngoba uMthandeni is changing with time, akamile entweni eyodwa futhi akeze ukuma manje usazowushaya umnyaka u5 ilandelana. Ngiyantshela ngizosho ukuthi ngasho kuyimanje ngiyezwa nje kuthiwa kubonakala elokhu ebhizi nje lo umbuzeni uthola lokho engena lapha kaMthandeni lokho ephuma lokho engena ephuma khona into ephekwayo lapha. Ngiyantshela ngiyosho ukuthi ngasho ngiyantshela buka ingoma leKisho Sminoff noZinca manje ile nto esiyifunayo manje, change with time. Ngeke usama kuleya nto yokomgqumeni yakudala ume kuyona manje bese ucabanga ukuthi uzoshaya amamiliyoni ufike kwi-level kaMthandeni. Akekho umculo ozokhompila noMthandeni, ingakho kuzogcina kuyilaba baculi nitshethi nje nina abaculi nje abafana noMafikizolo bashaya ikhanda uMafikizolo ubaculi abakhulu bakhiphe futhi uMafikizolo bathi uzabuya uMafikizolo angeke azayeke manje uMafikizolo kunishaya ikhanda, usazonishaya manje sazolokhu umculo osebedlile bakamgqumeni bango-2008. We must change with time.